Le ngane le oyaziyo eyomyeni wakho. Le ngane lo oyaziyo eyomyeni wakho. So sonke lesi sikhathi bengikufihlela ngoba umyeni wakho ebengafuni ukuthi wena ngikwazise ngalolu daba. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungisa. Namhlanje sivashela udadewethu othi naye unemfihlo afisa ukuyidalula kumngani wakhe. Sawubona? Yebo sesilungi. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngiyaqala ukuza umuntu engibiza ngoSisilungi. Ujwayele ube uLungisa. Lungisa. Cela ubingelela abantu bekhaya. Usho ukuthi uqhamuka kule ndawo. Yebo sanibonani. Ngiqhamuka le enkanini Ikuphi enkanini? Seshowe. Oh, okay. Manje ke awusixoxele uhlalele kulesi sihlalo sobukhosi. Iqala phi imfihlo? Imfihlo iqala ukuthi ngizohlambuluka kumnganami. Ngokuthi ngajolana nendoda yakhe ekhambeni kwesikhathi indoda yakhe yangimithisa. So mase ngimtshela ukuthi sengimithile wathi ngingatsheli umfazi wakhe ngoba bazoxabana. Emva kwalokho ekhambeni kwesikhathi ngifihle imfihlo yami. Emva kwalokho ngiyababona bayahamba nengane yakhula bayagrosa nezingane zabo. Ngiphatheke kabi mina ukuthi mina yami ingane ngizoyondla kanjani ngizowenza kanjani mina yabo leyo nto. So imake before siqhubeke siyaphambili uthe umngane wakho lo. Senibe bangani for isikhathi singanani? Sisiba bangani for 3 years and a half. 3 years and a half. 3 years and a half. Indento yokujola kwakho ke nendoda yakhe iqale kanjani? Indoda yakhe iqale kanje. Angithi indoda yakhe besinendawo lapho besijwayela khona angibiza umnganami ethi ngani ngicela sihambeni soyijabulisa. Sihambe sojabula. Sijabule siphuze utshwala kube mnandi sidakwe kushuthi kugcine kufika lapha indoda yakhe vele ibe necrush kumina. Okay. Yabo ibe necrush igcine nami ngiba necrush ngimfihlele umnganami sigcine sesijole emakhoneni sigcine sesithandana emakhoneni ngingamtshela umnganami mayefika umnganami sizwane nje yabo sizwane kodwa ngiyazi ukuthi mina ngifihlile ngaphakathi ukuthi ngijola nendoda yakhe. So manje umngane wakho benihlala nihlele niqhelelene noma nomakhelwane? No besithe ukuqhelelana kancane kodwa bengayona idistance enkulu. Kodwa khona kuseduzanyana nje bengikwazi ukumvakashela yabo emini naye angivakashele. Yabo sixoxe kube mnandi. So manje iba kanjani iatmosphere mani ndawonye kukhona umyeni wakhe kukhona naye like wakwayithola kuleso simo leso? Yebo ngayithola ngikuleso simo. So wawuyimanage kanjani leyo nto? Yeah. Umyeni wakhe ebenza njengokuthi vele umfazi wakhe yabo amnakekela ngendlela amnakekela kodwa ngaphakathi enhlizweni yami kuba kuhlungu ngoba nami ngiyafisa sengathi sengangiphatha ngalendlela le aphatha ngayo umfazi wakhe. So unkosikazi wakhe ngoba uthi umngane akazabuza ukuthi ingane kaba? Hayi bengibuza khona kodwa bengimfihlela yabo mangabe ngibuza ngalolo daba lengane yabo ngivele ngishintsha yabo nje ngingamphendule ezintweni eziningi sikhulume sixoxe ngolunye udaba yabo ngoba vele inhliziyo yami ibebuhlungu mangabe ngikhuluma ngalento le agcine naye enganake yabo. Okay, so ingane isingakanani? Ingane isina 3 years. Isina 3 years? Yeah. Nibe abangani 3.5 years. So uhalf kuphela usafe. Yeah. Emva lokho nathandana noma nathandana nje nisanda kuba bangani nomngane wakho? No. Yabo lento ukuthi vele sisanda kuba bangani kodwa ububazi. Kodwa bengibazi. Emva kwalokho yabo lento leyo ukuthi uthi uyaganga nomuntu kuvele kube naleso simo leso. Oh, okay. So wena wafike wathandana nendoda yakhe waphinda futhi wamsondeza eduze wabomngane wakho? Isimo ukuthi sasiphoqa ngoba ngangeke ngize ngikwazi ukuthi ngimtshele ukuthi sengithandana nendoda yakhe. Bashadile? Bashadile bobathi ngoba umfazi wakhe banezingane. Banengane ngakhe? Banengane eziwu2. Eziwu2. Yeah. Okay. So manje ke yindaba usufuna ukuyiconfessa le ndaba ngoba usuhlalile nayo for 3 years.
Ukuthi inkinga ngiphatheka kabi buhlungu ngoba nengane mesikhulile izofuna ukwazi ubaba wayo, ngizothi mina ubaba wayo uphi? Ubaba wayo usuke wambiza eceleni wathi-ke nangeke khulisa le ngane or ngizotshela umfazi wakho. Sengambiza eceleni wathi angilinde ekuhambeni kwesikhathi uzokwazi yena ukuyilungisa le ndaba ngingayithathi ngamawala. Ngoba uma ngiyithatha ngamawala ngizobhidlika wonke umndeni wakhe. Okay, so awungixoxeleke ngonkosikazi, uwumuntu onjani? Unkosikazi wakhe hayi umngane o-right, umngane othanda ukuhleka futhi uyazwana nabantu nje akaphoxani futhi uyangitshela into e-wrong yabo, uyalungisana nje akayena lo muntu lo orafu, kodwa ileyo nto engenza ukuthi ngigcine ngiyabonga ngisaba ukumtshela into efana nalezi, ngibona ukuthi uzophoxeka kakhulu yabo. So manje-ke masumdabulela lolu daba olungako bekakhulume kodwa ngomshado wakhe kuwena? Ya, bengangitshele futhi angikhombise ney'thombe, angikhombise nasemakhaya lapho aphuma khona, angitshela ukuthi bathandana kanjani nomuntu wakhe, yabona nje kube mnandi nje mengitshela. Ngicela sengiphatheka kabi ngoba nami ngiyafisa ukuba kusezingeni lapha akhona yena. Manje So wake wahamba nayo ingane waya kwakhe ulo umfazi lo, ngoba-ke na uthe umngane wakho ekhona ubaba wengane? Angikaze ngihambe-ke ngiye nayo ekhona ubaba wengane, kodwa bengeke ngivakashe nengane kuyena. Angithi siyavakashelana, ngihambe ngekhona ngiphinde ngibuye. Uvakashela ba? Ngivakashela umngane, mhlawumbe ubaba engekho esemsebenzini, ngiphinde ngibuye nengane yami ngize ekhaya. So akaze asho ukuthi-ke nayi bo uyaphi nengane lana ufunani? Hayi yabo, uma ngabe ngithi ngiyaqala ngihamba nengane uyashintsha nje imudi yakhe, uvela ashintshe angibuke kabi, kodwa uyazi yena ukuthi unengane ngaphandle. Uyazi. Okay, no, unkosikazi sizomfonela simazise ngalolu daba, kodwa into engifisa ukuyazi okwesibili ukuthi-ke na umyeni wakhe-ke ucabanga ukuthi uzo-react-a kanjani and ufunani kuyena unkosikazi uma ukuthi yena usuyamtshela ngalolu daba? Yini oyibhekile ngoba usufuna ukuconfessa nje kuyena? Ngifuna sisilungi, ngifuna ukuthi azi ngalolu daba, kungcono azile unkosikazi wakhe khona azokwazi nami ukondla eyami ingane. Ngeke noma bengangahlukana kodwa mezokwazi ukondla eyakhe futhi le ngane yemina, noma singangathandani mezokwazi ukuthi unengane unkosikazi wakhe ngaphandle, akwazi ukuyondla, azi ukuthi uney'ngane zakhe, seney'ngane eziwu-3. Oh, okay, so enzela ukuthi-ke nale enye ethole iy'mfanelo zakhe. Oh, okay. Umndeni wakho uyazini ukuthi-ke nale ngane onayo umuntu oshadile? Ya, umndeni wami ngawutshela ngale mfihlo, kepha umndeni wami nawo awuthandi ukungibeka esithombeni ngoba awuthandi ukukhuluma ngalezi zinto ngoba yimina vele engayifaka kulezi y'nkinga, yabo. Uma ngithi ngiyawuchazela nje awungibeke esithombeni kahle ukuthi ngenze njani. Ukhona umuntu othandana naye? Yebo, khona engijola nayo kwamanje. Uyazi ukuthi ingane kaba? Hayi, bengangamtsheli-ke iy'mfihlo ey'fana nalezo. Awu, so akazi? Akakazi. So umtshelile ukuthi uza la ekhaya uzo-confess because manje kuzoba khona impi after this. Kuzoba nempi and unkosikazi ngaze ayidedele le ndaba. So manje I'm asking myself ukuthi-ke na umuntu lo othandana nawe uyazini ukuthi-ke na kunodaba nje and uzobhoboza leli thumbu? Hayi, ukuthi vele lo muntu engithandana naye ngeke ngamtshela ukuthi khona into engifuna kuyihlambuluka, yabo. Manje aka-understand kahle ngoba angihlali naye. Yabo, mhlawumbe uzoyibona mase ngiyihlambulukile ukuthi yini le ngifuna ukuyihlambuluka. So before sifone, nginombuzo la, ubaba wengane yakho usanawo ama-feelings akhe? Hayi, angisenawo ngoba sengihlukumezeke kakhulu enhlizweni. So uphumile kuyena? Ngiphumile kuyena. Into engiyicilayo ngicela ukuthi azame ukuphatha kahle le ngane yakhe le. Okay, cool. Niyayizwela-ke emakhaya, ake simthinte ubaba wengane, unkosikazi, sorry, ake simthinde unkosikazi simxoxele ngalolu daba ukuthi kanti le ngane le ekhuliswa umngane eyakwakhe.
Hello. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Ngihle nomngane wakho la e-studio singakwazi ukukhuluma? People, Black Lives. Yeah, Black Life. Sizosiza umngane wakho la uthi unemfihlo afisa ukutshela yona manje bedinga ukuthi simbambe ngesandla. Okay. Yeah. Ungibambe. Okay. Ungibambe nje kanje. Sawubona mngani wami. Yeah, njani? Ngiyaphila. Ngizohlambuluka la kuwe namhlanje la eBlack Life. Black Lives. Yeah. Okay. Anganovalo ke manje. Yeah. Khuluma mngani la. Inhlambuluko yami ithi le ngane le oyaziyo yemyeni wakho. Awumeke mana. Angizwanga. Le ngane le oyaziyo yomyeni wakho. Sonke lesi sikhathi bengikufihlela ngoba umyeni wakho ebengafuni ukuthi wena ngikwazise ngalolu daba. Ngazi. Uthi umyeni wami unengane nawe. Yebo. Kanjani kephi under my nose? Ukuthi besikufihlela soba uthu besijola wena bongazi. Kwaze kwafika lesi sikhathi sokuthi sigange avela angimithise athi ngingakutsheli wena ngoba ngizohlukanisa umndeni wenu. Kana ngidubule njengamanje ngoba lento esho angi-understand yabo nje kanjani. Kodwa Emva kwezi wait. Nini kanjani? Wazi waba nengane. Mina nayibeni wazi abangani. yabo njengoba ngikutshela njengamanje ukuthi nami ngiphathi. Ngifuna uku-understand la wena uyena wakushela. Noma wena umshela. Uyena wangishela. Nami ngamqoma. Kwenza kanjani because mina all along ngitshela umngani wami ngikwenzela izinto mfethu angikholwa yonke lento lena. Nami ngazi ukuthi kodwa kwenzeka khona. Mina bengifisa ukukutshela kodwa bengeke ngize ngikwazi ngoba bengisaba ngiyakwazi ukuthi umngane onjani. That's ngiphelelwa amazwi mfethu. I don't know whether angazi noma disappointed noma ngicasukile noma uyazi angikwazi ukucasuka but yonke lento eyishoyo ayenzi sense because ngiyamazi ubheki wami sinengane. Ngiyamazi ukuthi uloyal kumina, ngiyamazi washada nina and lento izoqhamuka manje. Ngicela ukuxolisa ke kuwena kepha nawe ekhambeni kwesikhathi uzokwazi ukuxola. Manje indaba wena idicide ukuthi ungitshele manje because ingane yakho phela belindala manje. Ukathidla umsuku suphelele 2 years, over 2 years ingane yakho, right? Ingoba nami ngifuna ingane yami ikhule imazi ubaba wayo. Ibe semathandweni nayo ubaba njengoba ubaba wengane zakho ezithanda izingane zakho. Where does this come from? Yonke lento le iqhamuka kephi? Yazi ngizama ukuyi-understand why. Ngibe nice kanjena kuwena ngibe you know what, mhlambe baqontile mabethi lento true friendship ayikho because clearly you're showing your skin as a straight under my nose. And after 8 months, after everything I've done for you. Hayi baba wengane yakho nephutha shem. Baba wengane zakho. I understand ukuthi usho kanjalo but then you knew ukuthi umngani wami, you knew ukuthi siyathandana, you knew ukuthi sishadile. You knew uyazile yonke lento iqhamukephi ekuxoxeleni kwami ukuthi how happy I am in my marriage. I just don't understand. I don't. Mina ngikhombisa ukuyisola kuwena. Nami ukuze ngizokwazi inhliziyo yami ihlale ikhululekile nawe yakhe ihlezi ikhululekile. Ingakho ngithe angize la ngizohlambuluka. Imake nisajola nobaba nami. Hayi asajoli. Nihlukane nini? Hlukane emva kokuthi kwenzeke lento le. So it was
one night stand or yenzeka nje. Besijola kwafika isikhathi sokuthi silale. Emva kwalokho wabavela waphenduka kwabe one night stand. Benilala kephi kwami? Hayi, besibhuka. And then when uzizwa kanjani nje ungivakashele and my husband here and my kids wazi kahle ukuthi kunento kanjena. How do you sleep at night? Ulala kanjani ebusuku? Phela makungabe khona umuntu eduze kwakho uyakhohlwa konke, yabo leyo nto. Okay, wangacabangela mina ukuthi mina ngumngane wakho, mina wangacabangela ama-feelings ami. Still yaza wena uhlukile nomuntu ongikwazile. Awuhlukile umuntu ongikwazi ngibhekele ekubeni umuntu ngimthanda nje. I took you as my sister. Ngiyaxolisa mnganami. Ayazi ngani. Ngiyaxolisa ngenze iphutha. Does he know about it? Siyayazi yonke lento sinengane. Ya yena uyakwazi lokho. Ubaba engane yakho ke lo msulekile lo wazi engazisile ubaba engane yakho, does he know about it? Hayi akazi. Angazi ngihlangana nawe ngizokwenza njani. Angazi ngizokwenza njani. I seriously don't know. I understand. Yes, I understand. No, I think mina ngidinga igleaning to be sure ukuthi ubaba engane yami ubaba engane. Mhlawumbe ufuna ukuxolisa umngane wakho? Ngiyaxolisa again. But again, it sounds like awuminisi. Inkinga uthi mesabonana uzongenza into ekuhlungu. I'm not like that. Kodwa when I understand, put yourself in my shoes. Say kahlweni zami ukuthi wena ungenze njani if you're in my shoes. Wena ke let's say uyaphenduka ube yimini. Kibe wena ungafila kanjani lento enzakalayo? Ngingafila kabi, ngafila bad nami. Kodwa kwenzeka iphutha njengoba ngisho. But mina into engenze ngiyenze kumuntu wakho, into engasoze ngiyenze kumuntu wakho. Ngiyenze kumngane wami nomuntu engimthethe kwaJesu wami. Eish. Uyaxolisa, where does this all come from? Inda decide manje. Bengayongi all along. What is it? Uyisho umqondo ukuthi yazini. Angivele vele ufuna sihlukane. I understand. I seriously don't. No, angifuni ukuthi nihlukane, ngifuna wazi wena ukuthi unengane ngaphandle njengoba naye azi ukuthi unengane ngaphandle. Khona nengane yami nizoyithithisa kwalezi ingane zeni enihlala nazo noma ingaphandle. Ibe ne-share yonayo. Ngoba mina nami ngiyahluleka. So wena mngane nomona ukuthi impilo yami kanje. That's why you wanted that for your own self. Anginawo umona. Ngiyachaza ukuthi kwenzeka iphutha. Imlembe bulindoda yami umyeni wami uzovula imlembe. Nize nengane and ungifihlele and still be my friend. Awicabange leyo nto wena ke. Ngizokubuka kanjani Eish. Ngenza iphutha mngani ngiyaxolisa. Iyake lo ngiza ngomngane wakho because angiboni ukuthi sizoba as for umntwana. God, I need to be sure. I need a bottle of wine. Yabona nje because yonke lento le ayenzi sense. Ngicela ufike kwami. Kumele ufike kwami sikhulume ngalento. Kumele kwenzeke i-DNA test and futhi misiyenziwe. Angiyena lo muntu onenhliziyo embi ukuthi ingane sefanele ibe. Ingane ingafika. Ihlale lapha kwami, it's fine. No kuthi eka baby. Kodwa futhi yuba angazi what to decide. Angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngibe umngane wakho. Angiboni ukwazi ukuthemba. Angiboni ukuthi uzobuhleli ngizoku-invite kwami ngiphamba nepassage nomnyeni wami and then what? So ngiyasaba. Hayi ikho inkinga ngizofika lapho kwakho ngizoxolisa.
isibindi esingakazi uziyele ko-Black Life instead of talking to me woman to woman, face to face. Angazi, I understand. I don't, but I don't understand. Something this is just a nightmare. Papa Majona, because young lento lena. I'm holding my tears. I want to cry right now, but I just don't want to. Yeah. Yo. Ngani shema inspire. Ehlisa umoya mngani. Angikwazi ukwehlisa umoya singilimazile. In fact ngibulele ngiphila. Kodwa ngaze ngicabanga ukuthi ungenza into kanje. Angazi ngicabanga ukuthi you do such a thing to me. Yo. It's fine. Ingane ingaqala ingane. We still gonna do it DNA and sort out izinto. For now, angiboni ukuthi afuna ukukhuluma nawe. Angiboni ukuthi afisa ukubiza ngomngane wami. Angiboni nje ukuthi izinto yethu isazobuye iqhubeke. Ingane ngayiletha it's fine. Ngikwazi ukushingana nama kodwa ke all along ngazi ukuthi yo. Hayi. Uzobonana mase ngifikile ke. Sazoyenza ama DNA. Bella, serious. No, I need to make a phone call. Please come back. Oh no, don't come back. Ufike lapha kumele sikhulume and kumele sikhulume nomyeni wami because yonke lento ngathi angi-understand ukungalani. Yeah. Kodwa nje ngifisa ukwazi ukuthi angazi ukuthi mengahlangana nawe. I think I need to cool down first. I need to be fine because ngiphoxekile. Hi sisi. Hi. Unjani? Yo, angazi, I don't know. Ngiyaxolisa ukuthi uthole lezi ndaba kanje. Kodwa ngicela ukubuza awekho ama red flags okwawabona kodwa? To be honest, no. Mina ngilomuntu onenhliziyo nje anginaki because I believe, I trust my man. Ngiyayithemba ukuthi nje, you know. But yabo nje ngisho ukuyithemba, ngisho ukuba ukumthemba umuntu wakho. I don't know what to say. I don't know what I'm to so do, sorry. Because angikholwa yonke lento. I know, I'm so sorry, but I like ukuthi now you open to ukuthi kwenziwe i-DNA and then ubone way forward. Yeah, DNA. As for her, I don't think ngiyamdinga kwami or near me or nje angifuni ngizomhlanganisa naye. I know. Siyabonga kakhulu ukuthi ubambe i-call yethu. Alright, ngiyabonga. Okay, bye. How do you feel? Hey ngijabulile ngoba sengize ngamtshela iqiniso okuyilona lona. Noma engalamkeli kodwa egcineni kwesikhathi uzogcina yamkelile. But somehow ngifila ngathi awunakho ukuyisolo okukhulu like ade ngizwa nangendlela ukhuluma ngayo nawo. No ngiyayisola kodwa ngeke ngize ngikhombise. Ngoba vele ngimtshela iqiniso ngiyayisola futhi ngiyakazi abone yena ukuthi ngiyayisola mina ngoba sikhuluma efonini. Okay, kodwa uzolungisa lento. Kodwa ngizoyilungisa lento. Okay. Hayi, neyizwela ke babukele emakhaya ukuthi fear friends. Hayi ukuthi ke na ngiyam difficult kuwena ngoba phela kunempilo yengane la, but ke nakubalekile mawukuthi umngane ube umngane oqotho. Mawukuthi awuyena umngane ungabe umngane at all. Umuntu azi nje ukuthi umiphi nawe, ungazi udlale nangaye. But ke ka Black Life TV sithi ke nawe unaso story sicishe sifane noma kunemfihlo ofisa ukuyidalula, please feel free to drop us a message sikwazi ukuthi sikhulume silungise le ndaba. Engizokusho nje ukuthi please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar, nginthanda kakhulu. It's the Black Life TV.